Ngimisele Yesu. Uyangizwa yini? Ungalinge. Ama-motivation ekuseni kanje ma. Hawu phela mntanami wena uligugu lami. Phela kwakho amsekho omunye. Yini? Niphuma phi ekuseni nje ngalesikhathi? Kulungile ngilinde nkosikazi asaba. Woza. Yebo, ngizothatha. Siyaxolisa. Ngizothatha. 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 Siyaxolisa baba. Muzi. Wamlamlela dadewethu baba uyabashaya. Usabalamlela kodwa mntanami. Niphuma ngalesikhathi. Hawu, kodwa phela lo Bebu. Besicelile nje ngima. Hawu. Awu, nicelile kodwa angizange ngivume. Sondela khona mama. Oh. Mana, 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 mana. Ke ngakubo manje. The other day I saw imoto yakhe full of girls. Manje? Inkinga yakho. Iyona leyo ufuna ungitshela ukuthi inkinga yakhe leyo iyona leyo. Yeah, bekuyimoto yakho. Ya, bekuyimoto yami. Wathi mina bengekho la. Imoto isiyayishayela. Hayibo. Manyana mali la wenza la. Okay. Ngizwe nami. Ngeke ngizwe nami. Lutho class. Nifuna ukulwela. Lutho. Yabona linqa jena. Yeso. Malinqa. Ukhombisa abanye abantu. Yabo lesi sakho lesi. Inhlanzi zakho ngitshela. Suthi inhlanzi. Hayibo, leliphathi. Sithando sami. Cha kumele ngijike manje ngaze ngithi lo mkhowazi ngathini. Nayo umsusho. Ya kumele ngimhloniphe. Noma kuthiwa uyazi noma akazi kodwa kufanele ngimhloniphe. Yeah. Manje awusho njengoba uzohamba nje usuzoze ubuye ngoDisemba. Ngiyaphoqa. Kodwa phela nawe uyazi ukuthi iy'nhliziyo ey'mbili ey'thandana kuthathwa ngudanga. Kufanele hlalwa zihlale iqiniselana. Ngiyakuthanda-ke ke. Ya nami ngikuthanda. Iphathe kahle. Leka. For wena ngiphethe kahle. Uyangithembisa? Yeah. Ngiyakuthembisa. Nawe ke emakhaya ke. Ungadlali nawe. Ngeke ngidlale ngawe. Uma ngibona ubona ngawe. Hawu buza yami ngizame noma ngemali yefolishi phela hawu ungayenzi loo nto Pratesh. Hawu Pratesh.